Ngisebenza enkampanini enkulu, inkampani ethengisa iy'moto. Hhayi iy'moto ey'ncane nje kuphela, iy'ngquzumela, iy'moto ey'bizayo, ekungena omtakabani kuphela, abadla izambane likapondo. Shukuthi-ke yabona uma ngabe ngiye emsebenzini, ngiyazimisela. Ngiyazi ukuthi ngigqoka i-overall yokuklina. Kodwa le overall yami ngiyigqoka kube ngathi ngigqoke isudu, ngathi ngiyi-CEO. Uyangibona ngizosuka ekhanda ngibophe igoda ngokuthi nithaqa. Ngibacazile ngafaka i-styling gel sami, ngankontofela ibhani, ngimuhle. Ebusweni ngiphophothile bakwethu, ngiphophothe ukuthi ubuso bami buyakubiza ule ekudeni. Mase ngishaya nge-lip gloss ecwebezela usuku lonke, i-hour ne-hour ngiyavuselela. Hhayi-ke uma ngabe wehlika nami uyayibona ukuthi i-overall yami engiyigqokayo ngize ngayifaka i-figure belt. Ngayibamba yakhipha isinqa sami ngaturuza ngoba phela bengiyimele kahle ngiyintokazi yakwabo. Angisayiphathi-ke uma ngabe ungibuka la enkinobheni, i-cleavage yami ngiyiphushile, ngayiphusha yaphumela ngaphandle. Uzipho lunjani? Ngifake intsha yozipho. Ngiyazi ukuthi kuklinwa ngama-gloves, kodwa akusisona sonke isikhathi la engihlezi ngigqoke khona ama-gloves, ngibuye ngiwakhumule. Mase kuthi isitho esiveleke ezansi kwe-overall siyacwebezela, siyamanyazela munu. Angiklini mina ngogogo macele, ngigqoka iteku la ngempela, intsha yeteku. Hhayi-ke ngisemsebenzini as usual. Ngelinye ilanga kungene usotobe. Yabona usotobe ungena lapha ungifica ngiyakoroba. Yabona uyangibuka ujulile kumina usotobe. Hhayi ngiyakoroba ngiyithulele adlule usotobe le ndoda eyangena. Kwakuyindoda nje, indoda enhle. Akusiyo indoda ejimile kodwa uyayibona ukuthi indoda enomzimba oqatha, umzimba oqinile, inomkhabanyana omncane. Kodwa uyabona nje indoda eqinile kubonakala ukuthi hhayi indoda le, indoda emadodeni. Angena usotobe ahambe ayothenga imoto, afike ayithenge cash. Ayithenge cash kulo muntu athenge kuyena imoto cash, athi ngicela ungixhumanise nalo sisi. Hhayi ngibone mina sengibizwa-ke e-ofisini phela uthenga imoto cash ngemali, imali yangempela uhlukane nemali laphayana. Hhayi uma ngabe ifika-ke intombazane izongibiza ingibizele ofisini, kushiwo kuthiwa usotobe angathanda ukukhuluma nami. Hhayi usotobe futhi lapho asho anginikeze i-business card yakhe, athi angathanda ukuthi ngimfonele. Hey basale bascream abantu e-ofisini. Hawe ma namhla ushelwa isigwili esingaka, uyazi ukuthi ufike lana wathenga imoto ya 1.2 wayiswipe nje just like that. Ushelwe isigwili, le ndoda isigwili, inebhizinisi elikhulu. Yo waze wanenhlanhla. Ngike ngiliphathe le business card ngiyibuke. Ngike ngamfonela usotobe ngiyibuke le business card. Kuthiwa kwadlula 2 days usotobe waze wafona e-ofisini abuza ukuthi unamhla ukhona uyaphila, usengakangifoneli bengisacela ukukhuluma naye. Ufone ofisini nalo muntu lo athenge kuyena imoto. Angempela unamhla asondeleke azokhuluma, ngisondeleke mina ngunamhla ngizokhuluma nosotobe. Hawu ntombi emhlophe phela kudala ngilindele i-call yakho. Ngithi njengamanje ngabe mina mhlambe sesiyachatha ku WhatsApp. Hey ngikuthandile ntombi, ngikuthandile. Ngingathanda ukuthi sibonane for itiye nje kuphela. Hhayi-ke ngimnikeze kusotobe lapho ucingo lami efonini. However bengisalicabanga udaba lakhe. Ngiyamsaba phela umuntu onemali kangaka mina ngumaklini ngishayisa ngovalo. Hhayi-ke usotobe ngimnikeze inamba yami. Hhayi asethi hhayi sesiyokhuluma ocingweni, sokhuluma ku-WhatsApp. Hhayi-ke usotobe ngicela ukunitshela ukuthi akhulume-ke ku-WhatsApp, uyacommunicate, u-interested, ujabulile nje. So usotobe yambona ukuthi uyafisa futhi uya-enjoy, uyakuthanda ukukhuluma nami. Hhayi kusenjalo usotobe-ke angicela ama-outing ngempela. Athi kumina uzothumela udriver angilande. Mina ngisacabanga umuntu ongitshela ukuthi asihlangane emhlanga, ukuthi ngiyofikela ubani emhlanga. Akasho mhlawumbe uGetway kunerenki khona yamatekisi. Usho indawo ecezile, yazi ngathi mengebe ngithi ngiyayiguglisha le ndawo, indawo egudlulwandle, indawo eziright ko-Beverly Hills. Ngiyofikela ubani mina ko-Beverly Hills ngoba kunangisho nanetekisi eliya lapho. Sho ukuthi mina ngiyofika ngimfoma ngijuluke ngiconsa ko-Beverly Hills lapho. Hhayi usotobe athi lalela khulileka ngizothumela udriver akulande, ngisendele i-address yakho.
I-date leyo ayikhombe eduzane uSotobe, ayikhombe nje kumgqibelo, sikhuluma uLosini. Ake bakwethu, cabanga-ke mina sengisendela indoda engayazi, ngisendela i-address yasendlini. Hayi ngimnikeze kuSotobe i-address yasendlini, afike ngempela udriver angilandi. Anginabantwana by that time, anginazo iy'ngane nje, inu ezwayo, inu ey'tshelayo. Ngicela ukukutshela ukuthi ngangagqokile ngidle inja ye-Crocs. Ukuthi ngumahlina phela kusho ukuthi i-Crocs alingeni la esicathulweni. Ngidle inja ye-Crocs, ngase ngigqoka u-black dress. Ukuze ngale ngubo lekuthiwa each and every girl must have. Leyo ngubo u-black dress, ingubo encane ekubambayo ekupaqazayo. Hey, ikwenza inu, ngigqoke leyo ngubo-ke. Ngicela ukukutshela ukuthi phela nginesinqa mina esu-round. Isinqa esihle, isinqa sami nje ngathi ibhola elithe paqwa labekwa la. Mase ngiba negwegwe elincanyana imilenze yami ithi ukupeqoka nje kancane hayi kakhulu. Cela ukunitshela ukuthi igoda lami-ke phela igoda lami ngidlisa ngalo ngoba livelane lilome lithi paqa. Ngibophe igoda lapho ngifaka i-makeup, ngafaka amacici obhuti ngiqhwebe. Hey, ifika imoto ipake ithi nse ngaphandle. Imoto izongilanda unyanyavu. Ngicela ukukutshela mina ngihlalele emjondolo-ke bakwethu kwaphuma bonke omakhelwane balunguza ngisho nababeka iy'keti emabeleni basukuma bama ngey'nyawo baphakama. Umphakathi wonke waphakama, imoto bayilandela ngamehlo, imoto inyenya kancane mani, ihamba kancane emaxhaphozini, ingafuni uku-offenda abantu, ingafuni ukuthela abantu ngamaxhaphozi amanzi ngoba phela bekade linethile. Ihamba nami phakathi, kwakuze kube engathi ngingathi driver ehlisa iwindi bangibone bonke. Ngihleli ngemuva-ke bafowethu emotweni, angihlala ngefrantiza, angihlala ngaphambili. Ngifuna kubonakala ukuthi ngilandwe isisebenzi sikaBay. Cabanga le ndoda yakangisheli nokungishela kodwa nje sengithi isisebenzi sikaBay. Sesiyasondela-ke manje, sesiyafika-ke eBeverly Hills. Uleke ngi-update lo drive ukuthi hayi sesiyasondela-ke madam, sesiyasondela. Nendoda iloku ifonile, seniphumile. Usekulandile udriver, yebo, usengilandile udriver Sotobe. Sisendleleni Sotobe, sesongena Sotobe. Hayibo Sotobe, hayi Sotobe. Sotobe. Hayi madoda angichamekile ngiphelile ngingakashelwa. Hayike ngifike-ke laphayana-ke kuSotobe-ke eBeverly Hills. Kunetafula elibhala ukuthi reserved. Kwangathi kuxoshe wonke umuntu because mina ngangingaboni umuntu. Abantu ngangibabona ngale kwelinye igumbi yabo lelingaphandle. Waiter bayastatazelela. Hey wena ngicela ukukutshela ukuthi ngihlale-ke noSotobe-ke la. uSotobe-ke alibeke udaba lakhe athi lalela la. Mina angifuni le ngishona le ini mina ngiyindoda yasemakhaya. Mina ngikuthandile, ngiyakufuna, ngifuna ube umkami. Angifuni nje into eziningi sile sikhuluma sehlisana senyuka. Ngifuna nje ube umkami. Ngiyakuthanda. Hey madoda, sengichobozelani-ke lapha etafuleni, ngiyachobozela. Hayi sukanini madoda, ngicela ukukutshela ukuthi uSotobe like ubeka mdadlana kancane kunami but ubeka nesoka, yabo lesoka lesakudala sangekhathi zakudala esibuke sihlekisa isoka, yabo senze ngathi ungaze uhleke because thina sesijwayele abafana bamanje, yabona nje ogquma ngihlali. Ake bafethu ngicela ukunitshela ukuthi uSotobe-ke sivumelane ngokuthi ake sizame lento Sotobe sibone ukuthi izosibeka kuphi. Hayi-ke ngicela ukukutshela ukuthi unyanyavu lithunyeliwe unyanyavu ngasekhaya lizongilanda. Kwakuthi ngelinye ilanga uSotobe afike ngemoto yakhe inquntsumela, afike apake lapha egcekeni ngasekhaya, yabona aphume ngeame lapha angihage kuphuma ondaba bonke bethi eyisabaweli. Abanye bathi it will end in tears. Ngithi anginendaba but it will end in tears. Ngijabulile, ngiyofa ngijabulile, anginendaba. Abanye bathi awuthwele lo uyomlalisa nezinyoka. Lapho anginendaba bafethu, ngihlezi ngehlika ngiququmgile amaplastiki, ngibamba amaplastiki ngala nangala mengiphuma emotweni yaSotobe. Not just any other plastic, angikhulumi nango Pick n Win, angikhulumi nango Joylani, ngikhuluma ngo Woolworth. Magenge ngicela ukuntshela ngidle Woolworths manje, ngidle nabo base Woolworths. Ngiyanitshela nje ayikho indaba ukuthi lapha eWoolworths ukuthi kune special, kune combo, akuna combo lapha ya. Kungena abantu aba-affordayo. Cela ukukutshela. Shukuthi uSotobe
uyathembisa lana elimini lakhe yabona ukuthi uzongilontunjela uzongirenovathela umuzi wasekhaya. Okay, mina abazali ngisanabo yabo, sengihlenjela umuzi wasekhaya uyi-RDP laphayana yabona. Kwakuyindawo esemkhukhwini, kwasengena ama-RDP kodwa angenanga wonke umuntu, kwangena labantu abasebekhulunyelwe ikhansela. So mina ekhasi ni-RDP kodwa abazali abasekho. Nabanye abantu basasemlindelweni-ke basasekulayini ukuthi ngelinye ilanga naba ama-RDP bayowathola, ukuthi thina nje umuzi wasekhaya kwasuke kwathi kuyikhukhula wavula ukuhlela. So sasesithola uxhaso kanjalo ngokukhulu ukuphuthuma. Cela ukunitshela kusota ubuya ngitshela ukuthi ngeyilanga yabo le RDP yami uyo-renovator while esangilungisela isithabathaba, enzela ukuthi nje ngibe nendlu yabazali ikhaya le ngoshisa khona impepho. Understand uthi uzo-renovator ayenze isitezi, ayifake isitezi kube isithabathaba, mase mina ungithengela umuzi osedrobheni. Yo, amaphupho angithengisela wona uSotobe. It's big dreams futhi ngiyamtrust because imali iphuma kalula yabona. Zakanqena ungilahlela nge-1000 angilahlele ngo-5000 uSotobe. Ngelinye ilanga uSotobe wawenza imanga wangiphu 10000 into engangayilindele. Yey, ngalo 10000 ngagijima ngihamba ngothenga umbhedo one-headboard, ngafaka amakhethini, ngafaka ustealing ekamereni lami ukuthi mangabe sesivideo callana kuvele kukuhle. Cela ukunitshela kuSotobe-ke sisathandana kanjalo, qhushu isisu kumina ngikhulelwe. Yabona uSotobe ngiyambona like siyabonana, ngilala kwakho uSotobe angibuyise. Sometimes ngihlala iviki uhlala yedwa uSotobe like yo ngithola indoda emadodeni yabona. Ngiyafika nje kwakhe, understand, angiboni lutho olusolisa ukuthi bekhona omunye umuntu wesifazane leya muzi ngiyawuklina ngathi ngiklina umuzi wami. Ake sithemba ngabe sithandana noSotobe ngivelane ngikhulelwe. Ngiyazi nizothi ngimitha njalo. Ngikhulele bafethu kuSotobe, ngikhulelwe ingane yomfana. uSotobe ajabule ukuthi ngimnikeze inkosana. Hayibo kube mnandi uSotobe. Ngithi nje ngisanda kuzala ingane isenenyanga ezincane, hayibo isenenyanga ezincane. uSotobe kanti uzophinda ngiphinde. Uyazi ukuthi mabe usheshe wasondelana nendoda usanda kuzala usheshe ukhulelwe futhi. Kanti uSotobe uzongiphinda futhi iqhushu isisu sesibili, ngikhulelwe ingane yesibili. Sho nje le ngane ziyalandelana eduze, ngazi ukuthi nje zamawele ziyalandelana eduze. Angempela ngiyithole-ke ingane yesibili. Hake uSotobe-ke akhuluma indaba zokuthi usefuna ukuyobika ingane esibayeni la emzini wakhe. Sho ukuthi uSotobe uneplazi emakhaya, uneplazi elikhulu, understand, la phila khona impilo yakhe. Uneplazi uSotobe. Angikaze mina ngiye eplazini laSotobe, sihlezi nje sihlele la endlini yasedolobheni because ubuyabe namanye amabhizinisi ukuthi uhamba ama-auctions, athenga inkomo ayibuyisele eplazini. So unomuzi la edolobheni kodwa akahlezi enjalo ekulomuzi, unokuhamba eplazini lakhe emakhaya. Ngalezo ikhathi ingane yami yokuqala izothi ina 3, angithi nje ina 3 mase ukuthi le yesibili ina 2 years. Athi uSotobe ingane usefuna ukuthi hambe oyibike esibayeni because akukuhle ukuthi izingane zingabikwe esibayeni. Ngimtshele ngithi mina Sotoba sho ukuthi ngizohamba nawe ke esibayeni. Athi uSotobe no, awukwazi ukuhamba esibayeni because asakakubiki ngokusemthethweni ekhaya. Ngisazokubika ukuthi phela kumele ngiqale ngibike izingane. Tshengiseke manje ukuthi hey angijabuleli lonto leyo, angeke ngikwazi ukuthi ngihambe izingane zami zingekho. Uyabona, understand lonto leyo. Athi uSotobe uyangidoubt yini, ngisho na ngiyindoda yakho uzoba unkosikazi wami nini, understand. Ngisho ukuthi phela angikaze ngihlukane nezingane zami ngisho nosuku olulodwa, angazi ukuthi ngingakhululeka yini izingane zingekho. I'm sorry ngalobo buhexehexe. Ake uSotobe athi ukuyiziba kancane indaba. Hayi zikhulu izingane zithi 4-5 yabona, 4-5. Le enye ina 4, lenye ina 5 yabona. Sho ukuthi mhlawumbe ina 3 and something close to 4. Le enye ina 5 years. Ayizikhuleka izingane mase le ndala isina 5. Athi uSotobe uyacabanga ukuthi ke usengakwazi ukuthi hambe oyibike esibayeni, sesiside lesikhathi uyadileyeka, akakwazi nokuthi angilobole because of this ukuthi akakareport indaba yezingane. Ayi ngivume ke nami kubaba wezingane ke yabona, ngivume sesiphila impilo ende, sengiyamtrusta, ngiyamthemba, ahambe nezingane zami kuSotobe. Uyisa kuphi emakhaya eplazini lakhe esibayeni ukuthi hambe report esibayeni. Angikaze ngiye mina emakhaya, angilazi iplazi laSotobe, ngazi umuzi wakhe wala edolobheni.
ake zihambe iy'ngane ziye esibayeni ziyo-report esibayeni emakhaya eplazini. Sho ukuthi i-arrangement yethu ukuthi uSotobe wangitshela wathi mangabe seplazini ifoni because akakwazi ukwenza imisebenzi nefoni uyayibeka laphaya. Meseplazini angibolinda kube uyena ongifonelayo. We understand. So ngicurious uSotobe akangifoneli. Ngicurious ukuthi iy'ngane zami kwenzakalani zinjani iy'ngane zami phela lezi. Ngize ngigcine sengifona-ke ngifonela uSotobe zinjani iy'ngane zami kuhamba kanjani uSotobe ucinga kalibambi. Ayi ngishaqeke-ke manje ngishawa uvalo understand. So lo iy'ngane zami ihambile uSotobe akangikhulumisi nazo. Hayi ngifone ngiyafona ama-calls ayalandelana. Kuze ucingo liphendule umuntu wesifazane athi yeyi wemfazi indini musukuphazamisa indoda yami la awudelanga ukuthi usiphazamise ngey'ngane ey'mbili usuzosiphazamisa sihleli manje emzini wethu. Heybo ubani manje lo athi mina ngunkosikazi olotsholiwe unkosikazi oshadiwe okhona emaphepheni omshado kaSotobe. Wena nje uma wey'ngane nje oyinkinga empilweni yami uSotobe ingakho ahlukana nawe. Hayibo wahlukana nami ehlukana kuphi uSotobe mina ngihlezi nginaye emzini waseThekwini. Ivelani ngicasuleke lento le ngithi hey phela ukuthi wena uyisalukazana esihlala emakhaya mina unkosikazi waSotobe-ke wasedolobheni engihlala naye la akaze angitshele mina ngawe ukuthi ukhona lapha emakhaya akaze angitshele lutho nje mina ngazi ukuthi iy'ngane zakhe lezi engimnikeze zona ngimnikeze inkosana ahleke unkosikazi athi we Silimandini uSotobe uney'ngane inqwaba uhede ley'ngane Silimandini awazi lutho wena uyazi le ndoda ogane nayo avugakaza ucingo umfazi avala ucingo. Ayike bafethu uSotobe ucingo lami akasalibambi at all. Siliyasondela ilanga lokuthi iy'ngane yibuye uSotobe ungifonela ngalozo y'khathi yabona ngifonela lezo y'khathi lapho sesiyaxabana efonini awungitshelanga ukuthi unonkosikazi the whole wife athi ngicabanga ukuthi indoda endala engangami ephumelele kanje empilweni ingangaba kanjani nonkosikazi ukuthi hayi unayivi-ke ntombazane bengitshela ukuthi uhlakaniphile kunalokho wena jabuliswa ukuthi nginesikhathi nawe sihlala lapha edolobheni umkami wasemadolobheni. Ingicasuleke le ndaba kodwa-ke indoda bakithi iyanginikeza lona uthando iyanginikeza isikhathi sayo. Ngicela ukuntshela ukuthi uSotobe lifike ilanga lokuthi iy'ngane kumele ayibuyise iy'ngane ingabuyi. Mangabe ngifona uSotobe athi hayibo iy'ngane ziwubo nje lana yindaba yenze ngathi wena iy'ngane ngiyintshotshile ngoba yisekhaya kubo la ngizoyibuyisa iy'ngane it's not like ukuthi iy'ngane mhlawumbe ziyafunda seyiziko grade bani zisafunda ama-crash lezo y'ngane akhona nalana ama-crash izongena ama-crash ngalana. Hayibo ngihlanye ngimfonela uSotobe uSotobe icingo lami useyalireject asalibambi useyaziba nje aphendule methandile athi izingane zisekhaya kubo azilahlekile izingane. Hey kungicacela ukuthi sho ukuthi uSotobe bekuyiplan yakhe le ukuthi angitshotshele le y'ngane. Angisho angilazi iplazi laSotobe ukuthi likuphi sengiyaligugulisha-ke manje ngixoxela abantu emsebenzini ngifuna bangibukise i-information because uyiclient lapha ekhaya uSotobe ngiligugulishe ngize ngilithole iplazi likaSotobe. Ngicela untshela ukuthi awekho amaphoyisa engawahambanga ngiwacela ukuthi ngicela ungilandisa iy'ngane le kaSotobe awekho ama-social worker engawahambanga. Ngaze ngancinzwa umalume athi intombazane thayima kuseThekwini la zama imali wena ubribe amaphoyisa azokulandela le y'ngane. Hayi ngempela ngizama u-1.5 bakwethu ngizama 1.5 ngibribe amaphoyisa hayi ngempela kamaphoyisa athi phela upetrol kahulumeni lo siyakhona eplazini likaSotobe siyoyilanda le y'ngane. Isishaya imoto izule sekudeni eplazini laSotobe impela uyahamba 3 hours. Mangabe sifika-ke la imoto isizule khona sifika kukhona unkosikazi kaSotobe uSotobe akekho usaphumile. Mesifika sithi solanda iy'ngane unkosikazi waSotobe bathi akukho la iy'ngane ziyakhona iy'ngane zikaSotobe lezi akekho uSotobe manje so ngeke nginike le y'ngane. Iphoyisa lathi yeyiwe mama ungazosidina la it's either ungene evenini noma sithatha iy'ngane sikubophe kwayiwena. Hhayi-ke waqhela kwami eceleni unkosikazi waSotobe athi niyochina amantombazane amancane usithathela amadoda ini kif. Ngicela ukuntshela ukuthi ingathatha iy'ngane zami nkosi yami ngihamba zinjalo zingagqokile zingagezile ngayilayisha evenini yamaphoyisa ngathi konke siyokubona phambili. Ake bakwethu ngibuye ney'ngane zami ngithi ukuthi uSotobe ngiyoye ngimnikeze le y'ngane uyokabone. Ngicela ukukutshela-ke sengibuyile ney'ngane zami ngihleli la kwi-RDP yasekhaya. Ngithi iy'ngane zami
yabona zoke iphuma empilweni yesigwili, because isigwili kufanele kuyacaca usehlukene mina naso. Akusekho ukuxhumana, akusekho ukufonelana, akusekho ukwenzani nje. Sekuyinkuntunkuntu nje i-relationship yethu, akekho dampa omunye, but ivela neyaphela kanjalo i-relationship ya 6 years wonke. Ake bakwethu sengihlene ngane zami-ke lana nje ngifocuse kuzona, ngiyasebenza emsebenzini, ngibuye ngidayise namasekeni. Hey, bayangihleka abantu ukuthi hey sasishilo ukuthi it will end in tears. Bheka-ke phela si-endile in tears ngempela. Hhayi-ke uSotobe athola indlela yokuthi akwazi ukuthi asupport iy'ngane zakhe, athumele imali yokusupport iy'ngane zakhe. Ayithole-ke indlela ngempela iy'ngane zakhe ayisupport, isimo sibe right, sibe ngcunywana isimo. Ngikwazi ukuthi ngifake iy'ngane ey'koleni ey'nconywana. Athi yena ufuna iy'ngane zakhe nje zisikhulume ziziveteze ngamakhala isiNgisi, akafuni zibe nolimi oluqinile njengolwakhe. Ake ngempela uSotobe mangabe efuna ukuzobona iy'ngane, angisavumi, because angeke umtrust uSotobe uzophinde angitshotshele iy'ngane. Ngicela ukukutshela ukuthi iy'ngane nje mangabe eyibona, ngiyafika mina ngikhipha ingane nga-1 ngiyibambile, ayibone ngiyibambile. Sotobe uyayithanda-ke iy'ngane zakhe. That's one thing engakutshela yona, ukuthi iy'ngane zakhe igazi lakhe uyalithanda. Vele lo nkosikazi washo wathi akaqali ngawo uSotobe ukuzalisa, uyazalisa qoqa azobeka la ekhaya. Shukuthi mangabe lo nkosikazi esho njalo ngamdelela mina, ngathi hayi usho nje ngoba naku usunamathamba aqinile, kungasana amathamba flexible. Miyekele kuthini uSotobe thina sisayingane. Athi lo mama ngiyakutshela uSotobe uzala iy'ngane aqoqa azobeka la, ngoba uthi ufuna iy'ngane zakhe yikhule zazi ibhizinisi, ikwazi ukuyimela in future, zibambisane kwibhizinisi mangabe kuthi yena akasekho emhlabeni. Ngisakuyona yonke le nyakanyaka kubuye umakhelwane wami wesilisa ekhaya kubo, bahamba sisayingane, yabona, bahamba bayokohlala kwenye indawo. Ibe kumngane wami omkhulu lo makhelwane, sisakhula yabo, ngisadlala imizi naye, ewubaba mina ngumama. Ima ngabe buya si-connect futhi sibuye si-connect nje sibe right. Uhamba ngegusheshe, yabona, right nje, uyambona ukuthi right nakuba afike nje alungise, yabona, indlu yakubo afake indlu nje sininini, useyaplastela sininini, sekurufiwe sininini, ufaka ama-tiles, kuyacaca indlu yakubo ine garage. Uzovusa umuzi wakubo because bengasahlali umuntu. Kwahlala usisi wakhona washona, bona bathutha nje kudala, kwasala usisi wakhona. Bekahlala nesoka lakhe-ke, beseshonile-ke. Wabuya-ke lo uMazayizayi igama lakhe, wabuya uMazayizayi ezovusa umuzi wakubo-ke. uMazayizayi sibe close, ngimxoxela isituation engikuyona, kuthi mangabe lo baba wengane efikile ezobona iy'ngane, yabo uMazayizayi aphume lapha yana, umbone esehamba esebhampa, yabona engathi nje inkunzi malanga engamjuqa phansi ngommese njengamanje. uMazayizayi bafethu ungikhumbuza ngalezi ayikhathi zakudala sadlala imizi, yabona, uyathandeka, unogazi. Ngazi ukuthi yabona umbona umuntu ochathayo ukuthi uba nogazi onjani, unalo gazi lolu okuthi nomathi uyakuthinta uzwe igazi lithi vru, ligijima livru pha. Ngaze ngahluleka ukuyibamba, ngagcina sengithola-ke manje noMazayizayi. Sesiyathandana-ke noMazayizayi, sesiyithupha ziyogwayeni, siyajola umjolo wangempela, umjolo serious mina noMazayizayi. Ake uMazayizayi siyathandana, uMazayizayi yabona usajola ngalo mjolo lo wakudala, umjolo lo mnandi, ngiphathela ama-Kentucky, unginakile, unaka iy'ngane zami, uyangiphelezela iy'ngane zami. Iy'ngane zami y'funda esilungwini, uyangiphelezela sometimes. Iy'ngane zami aphinde ayilande ngezinye isikhathi mabe kunama-issue omalume nani. uMazayizayi nje uyi-stepfather responsible, yabona, nje kumnandi mangabe kukhona uMazayizayi. And the nice part ukuthi kuyi-childhood sweetheart yami, yabona, nje sekubuye yonke leyo emizwa leyo sisadlala oMasigcozi. You understand leyo nto leyo? Ngangazi ukuthi ngelinye ilanga mina noMazayizayi siyoba ubaba nomama wangempela, ubaba nomama wangempela. Bona oMasigcozi sesibadlala live-ke manje, sisadlala ney'ngane, sesibashaya ngqo, siyabadedebula. Ake indoda yami ingisenkantolo filing for custody yabantwana. Enkantolo iyafika iyasho ukuthi ifuna abantwana because mina ngithandana nesigebengu esine-history yokuthi sinyukubeza abantwana. So lesigebengu lesi siba close nabantwana baso, siyahamba sodwa sibe siyi-ex-offender ukuthi sanyukubeza abantwana. Siyahamba ney'ngane zaso lesigwili uSotobe siyise esikoleni, isigebengu esiphume ejele siboshele ukunyukubeza iy'ngane. So uSotobe asho ukuthi iy'ngane zakhe
azikho safe, as long as lo makhelwane esawumakhelwane, futhi as long as lo makhelwane esajola nami, esaclose nami, ufuna iy'ngane zakhe. Kanjani manje, because uMazayizayi uboshwe nini kanjani? Ayikho lonto leyo. uMazayizayi uyaphika, ungitshengisa uFacebook wakhe, understand, ungitshengisa uFacebook wakhe uMazayizayi ukuthi naku la, nansi iminyaka naminyaka ngishutha ngingaphandle. Lo muntu athi mina ngisanda kuphuma manje ejele, bengisejelela kuphi mina? Ngicela ukunitshela uyisabe indoda enemali, because uMazayizayi ngaze ngabonana nomndeni wakubo. Umndeni wakubo usisoloko uMazayizayi bangivezela ama-albhamu, ushuthe nomndeni kanjanjani sonke isikhathi. Ngithi ngiyafika namalontunjana e-court, nalozo iy'thombe, ama-proof ukuthi uMazayizayi was always out engekho ejele, akanayo i-criminal record. Uyayazi-ke uma ngabe uyo-check ama-fingerprints, ufuna ukuthola ukuthi i-criminal record umuntu onayo noma akanayo, it takes time. So uMazayizayi bekafuna lokho so that he can prove to court. Guess what-ke sana, bese kunefayili phambili elisho ukuthi uMazayizayi wa-offenda iy'ngane ey'ngakanani, iminyaka engakanani, wabosha iminyaka emngakanani. Ufakazi bami enkantolo abubange busasebenza because ubesekhokhile prior uSotobe. Iy'ngane zami-ke i-custody yangilahlelela kanjalo-ke. Wahamba nazo uSotobe ezesho nokuthi ku-unsafe kanjani laphayana isihlala khona, iy'ngane zakhe yena akayifuneli, akayifiseli konke lokho. Wahamba ney'ngane zami kanjalo-ke. Kanti uSotobe ulwa kangaka because uhletshelwa unkosikazi wakhe endlebeni ukuthi landa igazi lakho lizokhulela lekhaya, lifunda ibhizinisi nani. uSotobe akanazo ezinye iy'ngane ngaphandle, uney'ngane emshadweni kuphela nalo nkosikazi. Shunje lo nkosikazi bekafuna nje ukungilandela iy'ngane maseke azoyihlukumeza. Guess what, iy'ngane zami bezingangeni ngisho nesikole, zilusa iy'nkomo laphaya emzini kaSotobe. Mangabe umuntu wesifazane-ke empilweni kwamele ulwe, kwamele ufight mangabe umuntu wesifazane. So I did apply for i-appeal ukuthi inkantolo ayenzanga kahle, ayisithathanga kahle isinqumo sayo. Cela ukukutshela ukuthi uSotobe eyindoda enemali wayefayitha ngako konke okusemandleni. Cela ukukutshela ukuthi icala ngilidlulisele kwabaphambili ukuthi iy'ngane azifundi, I deserve iy'ngane. Lo muntu kade ngithandana naye wengena i-criminal record, le ndoda yasebenzisa imali. I had to fight. Niyazi ukuthi umthetho-ke la eSouth Africa, umthetho uhamba ngemali. Faka imali uzobona, babe baningi abantu abakhokheliwe laphaya. Ekugcineni-ke isikhalo sami sagcina esizwakele ngoba uSotobe wavelane wadlula emhlabeni nje ngisashikisha, ngisalwela i-appeal ukuthi iy'ngane zami zingene esikoleni, zihlala lapha eplazini nje, zizinto zaseplazini. Avelane unkosikazi wakhe athi hayi zenza i-homeschooling, aziye esikoleni zenza i-homeschooling. Kwa-proof ye-homeschooling leyo anginayo. uNkulunkulu wangilwela-ke ngokuthi kudlule uSotobe emhlabeni. Sometimes uNkulunkulu isolution uyiqhamukisa ngenye indlela. Ikhona-ke la ngakwazi ukuthi ngi-reunite ney'ngane zami. Guess what, kumakhelwane mina naye sagcina esishadile, sehlala ney'ngane zami, siwumndeni nje, umndeni ophelele, umndeni ofudumele. Saze sazala ney'ngane zethu la emshadweni. Ungagive up, ungayeki ukufighta, uhlezulwa ngaso sonke isikhathi. Don't stop fighting. Buzz SA to all social media platforms. Ngizobeka lapho-ke indaba yethu iyolala ibonene ey'torini ey'landelayo. Siyanithanda kakhulu.